Asim to me, say yes. Sawubona. Sawubona. Ubaba ngibani? Ubaba ngu-Archbishop A.M. Mahlangu webandla lezinkonjane Apostolic Church la ekhonza khona uZama. Ubaba namhlanje asibonanga inkonjane zingenela le tournament. Zenze njani? No. I-tournament ibandla lifisela ukuthi lingene. Manje ngesizathu sokuthi ke i-tournament ifike sekune date yomsebenzi. So ama preparations wethu afocus kulomsebenzi esinawo ivikelisa. Umlayezo njengobishop ophethe ibandla angawusho ngontana bamantombazana ngoba lento ibhesikiwe uthini? No, umlayezo enginawo ebantwini besifazane kakhulukazi amantombazana aseseyala ukuthi ke esikhathini esiphila kiso it's very much important ukuthi ke omunye nomunye umuntu omusha azibheke empilweni kulesikhathi esiphila kiso. And one other thing ukuthi ke siyabakhuthaza ukuthi njengoba kunale event ipromoter iunity ipromoter ukuthi ke sazane kahle kahle initial ukuthi ke sidabukaphi siyapi ipurpose yokuthi ke sisonke sihlangene at the end of the day yini umphumela efanele sibe nawo of which ukuthi ke fanele sibuthelelane sisizane la ekufanele sisizane. Siyajabulela ukuba nawe bishop. Ngiyabonga kakhulu.